Mdlalo wami enza sure ukuthi le video uyayibuka, kodwa-ke ngaphambi kokuba siyibuke kufanele siqale sikuchazele ukuthi ngani ukuze udecide wena ukuthi uyayibuka noma uyayekela ukuyibuka. Enza sure ukuthi uyalayikha njengamanje, uyasubscribe, ujoyine i-membership laphana ukuze uzoba i-part and parcel and family yala ekhaya kwiGoluva TV ukuze uma sikushare ama-behind the scene amanye ukwazi ukuthi uwabone fast. Ngiyakubingelela-ke kuphi nakuphi lapho ngiyakhona lo mbukiso njengamanje. Ukubingelelayo uyena Mathindo Acebisa ukhuluvu wazi indaba zakhe. Ngabe usuku lakho lokuqala enza sure ukuthi usubscribe-ile, usulayikile, usulinde nje ukuthi kuphele ivideo ebese uyakhomenta. Njengohlelo lakhona-ke siyazi ukuthi uyaye ukhomente uma ngabe ivideo usuyi-understand noma isiyela ngasekupheleni usuyi-understand ukuthi bekhuluma ngani. Usisi wasebenza ephuma esikoleni esebenza komunye wosisi wakwaXhosa yena ebehlala eBizana. Angazi indawo imentionile nje kuyona le video elandelayo ukuthi wayemhlukumeza kangakanani. Ngabe-ke ukwaba ngaphansi kwaleso simo if umuntu wesifazane, abantu besifazane kakhulu abajwayele ukuthi besebenze emizini yabantu in terms of ukugada iy'ngane nabantu abasuke sebekhulile ngokweminyaka. Usisi-ke ushare nathi udaba lakhe ukuthi yini yena eyamehlela. Mayiphela ivideo nje asho ukuthi umuntu wesifazane wake wayibona lento noma umuntu wesisa wake wayibona yini yenza mhlawumbe egcekeni kini noma kwamakhelwane. Yiphi into experience ngokubona leyo nto? Asihlangane kwi-comment section emva kokuphela kwale video elandelayo. Shuthi ngo-2017 ngathi ngaku-2019 ngiphuma ka-matric ngaqashwa omunye usisi. Ngisuka le ekhaya ngiyosebenza le koMthatha. Qashiwe omunye usisi ungiqashela ukuthi ngizoba u-anti osizayo kwakhe. So ngangidinga imali ngaleso sikhathi. Kahle ngangidinga nje imali nje encane. Ngangaplanile ukuhlala isikhathi eside ngoba ngangifuna isikole nani ngangiphuma nge-matric. Yo, kanti nithule kubuhlungu kangaka ukusebenzela umuntu omnyama. Ukuba u-anti osizayo. Gazi lo mama lo sikhulumile ukuthi yena uneyingane eziwu3. Enye ingane ina 9 months, le enye lako 11. Bese kuba enye ingane indala le ngane ecishe nami ngoba nge-height nje sasilingana. Yayino 16 yazi into ezilapho. Mina ngaleso sikhathi ngimncungi ngaka. Hayi ke sivumelane nomama athi lo omdala ona 16 uyayiwashela. Yena uyazenzela nje into zakhe. Then lo ka 9 months nalo ka 11 years 10 11 ngiyavuka ekuseni ngibezela isikhaftini. Then lo ka 9 ka 10 years yena ngiyamenzela lapha nalapha kumkama ngimpolisheli nani yabo. Yena nomyeni wakhe iwashing bayazenzela. Savumela ngafika nje ngathi bayazenzela iwashing okwami nje wathi futhi angapheki yena ubhilivele ukuziphekeleni nje kwakhe. So uzongitshela mhla ethi angipheki. So into engenza la nje mina ngiyaklina ngiqedele ngane 9 months ngizohola malini? Ngizohola 1000. Ngiyaklina ngigada ingane kufanele kube clean. Bese ngizihlalela ngamtshela ukuthi ngifuna isikole ngifuna yabo ngizihlalele ngizenzela ama-applications nani. Sivumele nge-1000. How guys ngafika komzini womuntu wathi nje first day nje ngifikile. Hayi usisi angibingelele angikhombisa iroom lami engizohlala kulona ngitshela ukuthi ekseni ngizovuka ngenzeni vele bese sikhulumile efonini. Sengiyafika ke endlini yimi loyana ke ngiyaphithizela ke ekseni ngilungiselela ingane le 9 months ngihlala nayo full time. Wathi akathanda ukuthi ingane ihlale crash ngoba abantu akabathembi ema-crash akabathembi ingane ziyashona ziyashawa zahlukunyezwe. So that's why engiqashile ufuna ngihlale ingane nje full time azi ukuthi ibhekene nomuntu ubhekene nami nje ngoba crash ziningi ingane so abanasikhathi. Okay fine. Hey le ngane lezi ngane ezikhalayo yakhala nje lengane iyisikhali nje uye indoda yakhe. Hayi ke ukuthi nje fine. Hayi ngifike first day ngempela ngivuke ngiphekele ngilungise ngiclean ngibeka amanzi ngigezele wona olungiselele lo una 10 ngibekele angimgezi ngiyambekela nje amanzi ngimthelele like yabo into zakhe zogqoka fanele zibe sezimlindile seziready. Okwakhe nje lo na 10 okwakhe nje ukuthi ageze agqoke izinto seyibekiwe seyiayiniwe sepolisheliwe senzele isikhaftini ehamba kahle benza ilutho even nalo na 16 years.
hayi ngeke ngiyenze lento first day ngibona ukuthi ngeke mnini lo msebenzi indlu 5 room ku5 rooms indlu enkulu namakamera nje ngoba kwakuyikamera lami kube ikamera elala yena ingane natheni nale and then kube yilabo and then lawa amanye amakamera i-bathroom ne-dining ngichaza indaba yendlu sibalekile zonke lezi ndlu lezi ngiyazihlela kwathiwa angene ekamereni labo bajola bangene ekamereni labo abashadikazi labo fine ngakuhlonipha lokho vele futhi ngasizakala how ayike first day ngiclean ke ekamereni lezingane ekamereni lami ngiyagorobha ingane ngiyayigeza ngiyayifunza ukuthi ifunzwa kanjani ngiyinakekela ingane hayike ngibonga ngikhatheleke manje phela ngujwayela ngakhulu umsebenzi idle ngaka ngingedwa kuthiwa negceke yashanela Channel igceke nami phela first day fanele afike ugeli yabo ngibona ukuthi ya hayi ngibona ukuthi ngiqedile manje umsebenzi hayi futhi ngilambile kodwa kuthiwa phela ngingapheki so ukudla kade kuphekwa izolo ngithi ukuphaka khona ngifudumeza hayi ngibona ukuthi sengilambile futhi nqene ube ngiphake futhi phela ngoba kuzophela ingane wezibuya esikoleni kufanele ngibe zidla ukudla okusalile fine hayi ngithi ukwenza nami ngenza u4 slice ngenza i-toast ngangiqala nokwenza i-toast ngangifuna nje ukuze kuthiwa yini into i-toast inde kanjani faka i-toast ngifaka upholoni ngithele i-drink i-coke ngiphuze hlale phansi hayi ngibuka TV vele mangibheka nje hayi ngenze yonke into kwamina ngiyazincoma ukuthi yes hayi afika ugel oqala kubuya ingane esikoleni zibuye ngizenzele isinkwa ngizenzele ukudla nalona 16 uyangimemeza nje ayibo lengane na 16 ayikwazi ukwenza lutho icela kumina ifuna ngenze kodwa kuthiwe lengane mina ngenze lutho iyakwazi ukuzenzela kodwa nje uniform zincungwashela hawu hayi ngigithi mina ngiwashe phela ngiyatatazela ngenze konke ngiyacela lengane uniform yami ngiyilungise ngibopha ngibophe hayi ke kanti uyibhadi lami ugela kuma period thathi washing ugeli wazoyifuceka iwashing ngengane ngicabanga ngiphetile negazi uzolifaka kule washing ngengane ukuze ngizomwashela phela into zakhe kusho ukuthi usportile ndlela ngazi uba ngayithatha ngayibuyisela khona lapha yaka ubasket angisiniki phela mina nezingane yonke lento enzeka first day afike kuma wakhe ngobhudo khona wafika late fika uma wakhe athi mangena nje endlini hayi ushintshile ke namhlanje kuMedem hawu ngithuke manje ubengifika izole right Medem namhlanje nje uhlilile ngizitshela ukuthi hayi mhlawumbe emsebenzini akuhambanga kahle uhlilile nje namhlanje angene qonde fridge bheka athi zidlile ingane ngithi mina yes athi lo umncane kadlanga wabuka isikhaftini sakhe ngasiqeda wathi pho ukudla ongangithi mina hayi ngike ngadle mina wathi hawu uhlalela ukudla la kusho ukuthi uzofanele usikhiphe emholweni wakho ke phela ukwazi ukuthi uzodla ukudla kwala ekhaya udle nezinto zezingane yonke into wena la fridge ngisho ukuthi uyayidla uphuzena ne drink le drink nje namhlanje ngeke ize isinele namhlanje ngoba nje uyiphuzile wena befanele ulinde isapha idrink iphuzwe mase kudliwa isapha khona izonela wonke umuntu manje wena ngoba uhleli la hawu ngathuka ukuthi hawu sekukhuluma kabuhlungu ngizifikela lokho hayi ngixolise uvalo vele lithi ga ayithatha ingane ayigone vele ihayiza ingane etefayo kade guys itetema nje kade ngisebenza itetema ingane asilengane ikhalela nje lengane kusho ukuthi ngenomkhuhlane lengane kanti ube wayeka yini ngithi mina hayi angazi ngimiyeke ngimfake iwalker ubekhala ngamthulisa walala wavuka ngamfaka iwalker ngabe ngikoropa athi ingane ikade kuyiwalker ingako nje ingane ingathi inomkhuhlane nje shuthi ibhizi la emathayizini kubanda ingane ihleli kuyiwalker sesiwami yami ingane nje ayibekwa phansi yami nje ingane ayibekwa phansi ingane nje izo ngeke ingaguli ingane uyihle hawu guys ingane enjani ingane ingabekwa phansi hayi ngithule ayiphakamisa amakhwapha ayibheka ukuthi ngincinza ngani vele ayibheka lokho aphakamisa amakhwapha ayibheka phansi kwezinyabo ayibheka emva kwezindlebe ayibheke kusho ukuthi wayeseyikhumula ipampasi ingane ihlezi gazi ibovu la mayekade ifake ipampasi ichamile wathi nje lengane ibovu ukuthi mina hayibo lengane ichamile nje ingane izithame izibe bomvu kusho ukuthi lengane kade nje ifakile ipampasi hawu bafethu hayi ngizitshela ukuthi banjalo vele oMedem vele ngithi yes Medem vele wathi angisho njalo ngithi yes Medem kodwa ngesikhathi wayesho efonini wathi nje uzofana nokuthi ngiyingane yakhe yes Medem wathi kusazoqhamuka indaba yephedi ukuthi nje ingane ngiyiwashela ngangane izinto zayo le 16 na 16 ngithi mina wathi ngingayiwasheli wathi pho manje ngoba isifike yaze yacela wena wenze njani uthenze njani ngoba unomsebenzi eminingi esikoleni kazi zonke izinto ayithatha ngizenza ngase ngizenza ekamereni usengithethisela ukuthi hawu yes ngasho ngathi ekamereni lami ungangeni kodwa ubone ukuthi angikwazanga ukuthi ngidlule ekseni usushiya kanjalo ngathi bengingazi bengingafuni ungena ekamereni ngoba wathi wa mina nje angeni wathi ke
mina ngihlangana ukuthi wenze njani kodwa ngicela ukuthi ikamero lami libe clean ngoba ngilishile ngisuke ngibhizi ngiyakwazi vele ukuzenzela ngize ngidlule ngithi njani kodwa uma ubona ukuthi angikwazanga ukuzenza ngenxa yokuthi ngiba busy ukwenze hawu yonke lento le kade singeke ngenze sengiyayenza manje hayi ke ngiqale ekamereni lakhe manje every day usisi uyathetha lo muntu uma ukhona indoda yakhe hayi uwes bengathi angidabukela manje umuntu wesilisa athi hayi angiyifuni ngizobuka iTV sadlala lezi zinto ezidlalwayo hayi ngithi ngisahleli nje athi lo mama hayi usisi uhleli kanjani phansi usinki ngithi hayi sengiwashile izitsha athi mengasukuma mina ngizobona yonke into iright ngithi yebo athi lo baba hayibo awuyeki ingane awumiye uqedile nje athi phela meliqedile akahamba olelisa ingane ingalihleli yodwa manje lapha ya ngithi mina ingane ilele athi yes hamba uyifundele guys mina lapha ngoza nokufunda kahle phela ngiyafunda ingane ilele fanele ngibe ngifundela ne story esibhora le story sesingisi angiyazi into engiyifundayo kumele kuthiwe raw ngazi le raw ima lion naye athi angenze njenge lion hayibo fanele ngithi lapho sokuthi angazi nokuthi fanele ngiroweke manje ngoba phela ungilalelwa ngisaveya uthi nje ingane izohleka kanjani mina nalento engiyifundayo mengingayiboni hayibo wazi wangiphatha kabi usisi guys wazi wangiphatha akufanele ngihlale phansi ngibuka TV ukudla ke ngangingasadli ngangigoduka ekhaya ngithi ngoze ngihle mase kubuya yena sekuphakwa nakhona kuphakwa into encu nakhona sekufanele uma ukuthi nje ngike ngadla into ehamba emsebenzini angazi noma uyakubala yini ukudla mehamba abuya pequlula athi ulahlekwe imali aphinda athi cha yazini oqala mina ngibizela ukuzogada ingane manje sengizofika la sengu-aunt ongampela nje serious ingane ayibekwa phansi lengane iyokhala ingane ngiyishushuzela yazi guys ingane ekhalayo iyaqeda uthando uma wayo uyabhekisisa mehambile ubheka ukuthi angitshontshanga njalo uhleze ebhekulula into zami ukuthi angitshontshanga yini ingane ngabona ngigqoka into nje angazi ukuthi akasazazi ingubo zengane yakhe ngabona nje ngigqoka into engathi inhlana hawu into yafana ke nekasibani bani efana ngento nalondi akuyilondi leya nje akuyilondi la ngane yakhe yayiganga la ngithi mina hayi yami sawu ngempela kanqa uzothisiya mbona welondi iplant yakhe efana neyasisi hawu nangu kulondi sesizobheka hawu guys ungiqashelana umuntu uma ukuthi awuthembi noma uma ukuthi emzini wakho awubelieve nje ukuthi uhlale nabantu why uqasha umuntu pho number 2 why umuntu meqashile enomona nokudla fanele mina ngidla ngoba sekukhona wena uma ungekho worried ukuthi engabe sengidleka ngakanani ke manje engabe yini sengiyidlile uyabheka uyabala even ikhokhi aza kube khona i-marking pen athathe le nto yabo lento i-marking pen lemnyama ngizabona kunomuqa lapha ekseni ngiyofika ngiyigadile kaze ngafika ngomqondo ukuthi nami angivele ngicishe lo muqa lo ya omnyama kuhlikize ngizithelele iglass lekhokhi ngiphuze ngibhodla ngizipholele ngibe kudwebe wami uqala eceleni ezantsi ngiyofika ngimbone eyibuka ngimbona ukuthi uyasola ukuthi hayibo-ke kodwa nangi phela umuqa ngikaze acabanga ukuthi mina ngizofika ngicishe ngifako bami ngabona ukuthi ngeke mina ngikhathele manje ngenza yonke into la endlini ngingedwa even usiswa ubhutwana ekhaya uyasho bandla ezethi hayi ngoba usamncane nje bandla yini wenze lento uhleze ine-interest ukuthi nje hawu kwenzakalani empilweni yakho uyena ubhutwana ekhaya sengikhuluma naye nami sengibona ukuthi at least ngisho ngikhathele ngiyaye ngisho ukuthi ngazi ngakhathana kukhona yena hayi athi hayi hlala phansi izinto ntontoni mhlawumbe uma kukhona ibray hayi sengothola ivorce anyalisa nokuba likhulu-ke phela nginikwa uyena kodwa ihlo likamedemo athi njengamjwayeli nje ubaba walondi njengamjwayeli ubaba walondi nje akena umngani wakho uza kuphi ivorce ngoxa kuyini ngoba ngimini umuntu oseva abantu la yimini umuntu ophasa ukudla la indaba usuya kuyena uzomosha umshado wami ngiqhatha hawu sengumosha ngathini manje umshado hawu ingako hey kodwa shama right badlalo wabhuti waye right angiphathele izinto sometimes angitshontshele bandla maye ukuthi mhlawumbe khona into ethile angitshontshele ukudla nje ucabanga yazi nina amadoda nina abayeni benu waxosha nina niwaxosha ubheka phela indoda yakubona uma wenza izinto engasile egcekeni uyakubona wayembona ukuthi umuntu wakho unomona njalo ufuna ngitshontshelwe ngayitshela ke ingane le ngasilalela la mina ngizokushaya mfana mina ngiqhamuka le bizana mina mbongweni ezansi ngizokushaya mfana mina ungakholwa phinde futhi wangwashisa into zakho futhi uma ufika uma wakho umtshela ukuthi ngitheni uzosengixosha ngibe sengiqedile ngawo ngitshela
Athi mhla ngihamba ngalwa naye umama ngalwa naye ingane ngase ngivele senginokuyishaya ke le ndala encane bahle ngiphethe kahle lena 10 years engahlupha ukuthi nje nokukaka fanele ngiflashele yabona nje indaba yami nekaka esuka kude fanele ngiflashele sometimes uphekele lokho ithi ayikudli ngoba phela ngangapheka ukudla ngangipheka mhlawumbe kusuke ipheka ama noodles lezo zinto ezilight ngiyolamba makuyi weekend ke ngoba phela ukhona umedem ayike uphekwe ekseni mina ngidla isinkwa bona badla i-breakfast engqangayo isinkwa iVienna iqanda mina nje isinkwa nje faka i-peanut butter kodwa makukhona umyeni hayi athi hayibo idla iqanda ulidlini iqanda kuvele kuthiwa into ngithena ngiyithanda ngishopha iVienna ngivele ngingalazi nokulazi ngilihalela kangaka kuthiwa ngilithandi manje vele kuthiwa nje leli Vienna odlayo nje tonto hawu azangibuza umedem ukuthi ujwayelelephi ngeze ngizibuza umbuzo ukuthi kanti lo mama ngixazaniswa yini ngibanga nalo mama ngoba uyena ofuna umuntu osizayo ofuna umuntu ozomgadela ingane ngishe khona guys ingane ngiyoshuka ingane akafuni ngisho ukulala nayo ngoba iyamhlupha ngisho seyigonile kubeke yakaka igonile ayilethe kimi seyibambe kanje seyibambe hayi mi thatha umshintsha mase umshintsha futhi akubhekisisa ukuthi umsole kahle yini hayibo ngeke yabona ukusebenzela umuntu omnyama hawu ngiyabonga mina ngathi nje mhla ngihamba le ngane singidelela kusho sijola isinokungeyithi ithi vele wena sebenza la ekhaya into enza ukuthi ngavele ngayisakaza ngempama uma wakhe wangishaya lapho bheni ngoba wafika ibhalekile la isakaza ngempama yathi angishaya ngayibuka ngilahla ngempama ngazi mina ngiyena umngane wakho mina wathi uma wakhe ngena wabe yabehayiza ungishayile ngavele angaphiki uma wakho afika wangithi ngavu ngendlela vele wayengizonda ngayo ngize wazange angizonde kangaka lo mfazi ngimenye uyena kwakhe makukhona yena nje afuna ngihlezi ngincane ngisekamereni lami gonile lengane ayibekho lengane phansi uthando futhi lwengane mina ngilaphela nje lapho mina nginazo ngempela ingane kodwa nje angithanda ukuhlala nengane omunye umuntu ngoba le ngane ngangigcina ngizogcina ngishaya impela iyakhala muka ibeka phansi nalengane iyitabungana lengane ayondlekile ngoba phela akafuni ngisho ukuthi ingane uphekele iParis mina ekhaya ngikhule ngeParis mina muke nje ngathi ngihlanga ngibheke iParis ngilambile ngenziwani so nje ngizongcolisa amabhodwe akhe ngabiza lamabhodwe thenge ko home choice lamabhodwe indaba ngizongcolisa izinto zakhe mina ubani hayibo hawu kanti lamuntu niyabaqasha niweni bazonde kangaka ngiyabonga mina turu